ungisukele izolo utshela umthobisi uthi akusolakala umuntu nje one-acid azokangiphuzise nje ngingakhulumi ngibawuza umlomo njengomnene. Hello everyone, hope raiso lakho luhamba kahle. So today solalela uwelile Mchunu esitshela ngongizwe Mchunu ukuthi ayibuwazwa nomona umuntu. Angazi ukuthi ungizwe Mchunu unomona ngokuthi uwelile uyatrenda kunaye ilonto ke emcikayo. Hayi ke uyamazi ke na uwelile ukuthi akayibeki phansi. Washeshe nje wamlanda fresh. Asheshe sambeke siyomlalela ke uwelile. Ngiyacela ukuthi mawuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe ukuze ungaphuthelwa phela ama video afana nalawo ashona khona engakudlela isikhathi sakho. Ungisukele izolo utshela umthobisi uthi akusolakala umuntu nje one-acid azokangiphuzise nje ngingakhulumi ngibawuza umlomo njengomnene. Inyanga yonke beke bedadaze nabo nomona kabi lo uthi abantu abamazi phela ngoba umona wakhe uyakwazi ukuswenkisa awuvunulise umbone uneshaya ihlombe ubona ngathi ushayela izandla kanti lutho ubhodla umlilo unayo imvunulo yomona uyithwele nomona akavuke ngidulele phansi akalale phelile ngaye. Hawu siyivala lapho ke ivideo yanamhlanje siyibeka ongqi. I really hope ukuthi enjoyile ivideo yanamhlanje. If we enjoyile ngicela usismash lo like button, usaluse usmash nalo subscribe button, and mina ke I'll see you in the next video. Ungakhohlwa ukuyobuka amanye ama video kule channel, ngiyathemba khona uzoyithanda. Anyways, bye.